kakhulu mfundisi Manteng siyabingelela egameni lika Jesu cela sithi amen. Siyabonga bazalwane sobuka nje izwi bese ke siyathandaza ngoba sehubela kabusha. Amen. Esekuntambama amathunzi asemandewona ngena kodwa unendawo esekhona. Kulaba abafisa ukungena bangena indawo esekhona egameni lika Jesu. Amen. Kusasa sinahle sibe semselo ekhansela nangesonto. Lingahle lifike lizoba nathi ikhansela lizothi sanibonani kuye lithi bye egameni lika Jesu. Ake sithi amen. Ngiyathanda ke sixoxa nje ngiyafisa ukuba mfishane kakhulu sichaze nje ukulula isihloko sami nje sithi uNkulunkulu uyohleka uma abantu besha esihongweni. Yini isizathu salokho? Ile ndaba engizoyixoxa. uNkulunkulu uyohleka usuku konoma abazwela abakhalela uNkulunkulu uyohleka ngeke abe nalizwelo ngeke abadabukele ngalesi sizathu engizosichaza. Ake sithi amen. Siyofunda izwi lenkosi. Ayikho into elula njengensimbiso, ayikho into edinga imizamo yomuntu engayidinga imizamo yomuntu njengensimbiso. Ayikho into engenza ukuthi umuntu abe nezizathu zokuthi akasindiswanga ngani njengensimbiso. Insimbiso ayikhethi abantu abafundile nabangafundanga, ayikhethi abesilisa nabesifazane, ayiyona abantu abasendlunkulu, futhi ayibona abantu eyona abantu bakwandlwana, ayiyona abadala, ayiyona abancane, ingabantu bonke, futhi ngiyamaqembu onke akhona ezepolitiki. Akekho umuntu oba nezaba zokuthi angisindiswanga ngoba ngangiyiqembu elithile. uNkulunkulu akangena emaqenjini umuntu angabaseqenjini kodwa insindiso ibalulekile. Ingeyabantukazana, ingeyamakhosi, ingeyezilo zamabandla, izingonyama. Ake nishawo amen manekhona. Akekho ongamele asindiswe noma ngabe uzalwa kuvela ngubani, uzalwe kanjani, wakhula kanjani, eyamembezandlebe, eyey'ngane zatholwa ngabazali, onina bedlwenguliwe, eyabantu bonke, ey'ntandane, eyabafelokazi, eyabantu abasebenzayo, eyabantu abangasebenzi. Masikhuluma ngensindiso ayikhethi balala muntu, eyabezwayo endlebeni nabangezwa, eyababonayo nabantu abangaboni. Ake sithi amen bathandekayo. Insindiso ayikhethi balala muntu. Bathi isihloko sami sithi uNkulunkulu uyohleka umezwa abantu bekhala bethi maye esihongweni. Yini isizathu? Ngicela ukufundela kwabaseRoma chapter 3 verse number 23. Sikhulume ngale ndaba. Siyambingelela uSithe. Sawubona Sithe. Sawubona ngolesihlanu. Shayeleni izandla uSithe ngolesihlanu. Sawubona Sithe ngolesihlanu. Sawubona. Haleluya. Funda ke insizwa yakithi ngaphesheya kwencima. Roma chapter 3 kwabaseRoma emalomeni. uNkulunkulu uyokwenza ayibuzele kubantu ukuthi ngangoneni
uzungizonde kangaka sengize ngadela indodana yami uJesu ngathi ayibethelwe esiphambukweni ngenxa yakho. Ufulathele umyalo wami igazi likaJesu umnyathele ngenyawo. Uthi lifana negazi lesilwane lengulube linamsebenzi walutho. Ngoba bonke abangasindiswanga bawo bebantu ababesho njalo bathi lehluke ngani kwelenkukhu igazi likaJesu. Ube thuba lokubuzo beliyoba khona. uNkulunkulu uyabuza uthi zondoni lengaka. Owawungizonda ezingeni lokuthi noma sengize ngadedela umntana uJesu kwazofa. Afe ngenasono, afele wanonesono ukuthi ungamsala nasono, afe ngenacala, afethwe nonecala ukuthi ungamsala nacala. Aphinda shawe emhlabeni imvimbo eminingi eshayela ukuthi izifo zakho ngokushawa kwakhe ziphele. Unqabe wonke lokho. Uthi wena uyafana kunamsebenzi walutho. Ngoba kangenzeki. Funda baba. Romans chapter 3 verse 3. Yes. Kunjani Paul uma abanye bengakholwanga? Romans chapter 3 verse 23. 23. Yeah. Ngokuba bonke bonile. Cela baba ukhumalo aveleze nje bezivele sembekele nayo indawo yakhe simshayele ihlombe azazofika ngaphambi. Simshayele kakhulu simzana ngamakhwela. Woza ngenyana Mntungu omkhulu ndaba ezithambulasi umsilikazi uqoke kahle. Uthe brown wathi brown. Sangiseka. Awuvela wafaka izandla wonke waphunje washutheka kulo. Uthe brown phansi wasuthi 1 2 wasuthi brown phezulu. Ayikhale. Verse 23. Ngokuba bonke bonile. Bonke bonile. Ake sithi bonke. Bonile. Benze njani? Hayi bonile bonke benze njani? Bonile kuthi akufana nzima bonile. Hayi bonile bonke banjani? Bonke banjani? Kodwa bangasana show ukuthi basho bonke banjani? Siswa zathi ufuna ngibone kahle bonke bonile. Woza nyana. Ngokuba bonke bonile. Yes. Basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Kusho ukuthi akekho umuntu ongonile, akekho nentombi into engayazi indoda yonile. Insizwa engayazi intoba yonile. Umuntu ongaphuzi nongabhemi bonile. Ngophuza ngobhema bonile. Into njani? Abantu nini abangathi nxa umuntu bonile. Abantu banonile. Lo muntu ongathi fu ongakwazi ukuthi wonile. Ngohamba imizi yabantu wonile. Ngohamba imizi yabantu wonile. Ongathi nxa umuntu wonile. Osinda yimvu yenkosi yonile. Is Aram sonile. Phakathi nto uphunyula wona. Yini inkinga engaka yokuthi wonke umuntu onile? Lento phela umhlanga kunini. Hawu. Angachichi. Asathi bayisho ukuthi Ese izintombi Ungayibona vele ngiyabi. Masebona akahleli umuntu odlala keyboard. Bonke bonile. Hamba phanayo othi ungacelile vele bekuphe bonile. Hamba ncisha nayo bonile. Ho
abanezikweletu bonini abangenamali abangenasikweletu sabantu nabo bonini inkinga benzeni kanibonela woza basilalelwa inkazimulo kaNkulunkulu. basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Yes. balungisisiwe ngesehlo ngesihle ngomusa wakhe. balungisisiwe ngesihle, ake sithi ngesihle. isihle ke mfowethu mntungwana wale makhaya, isihle isimahla ubusende mahala mathu abalungisisiwe ngesihle njengoba la emnyango wale mbusalo ngeno mahala noma kuthiwa ngiwesikhaweni kuyokhonzwa kuhanjwa mahala yabona uyabona kula mahala ushona umgoka la wona bavele kuthelwe njumbila umbili uqhishwa kanzima ngako uma ufuna uvele uthole uthele imangele bathi yasola lithi hayi bangele kanjena nje uyibona ithi gaga ithi kanjena nje ayifulathela impela ihambe ingahlanga ukuthi ngiyazi kumbila ngiyawudla futhi ngiyazi ukuthi kanje khona inkinga izinyathele icine la inyathela khona ukuthi imanga yakho nalapha uzushona ithothi iqinile pha manje kodwa Ito umoya sasabi. Ito po sa baba I can't let. Hallelujah. Was baba. balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Uyabona mathiwa wozogeza ungaphathi insipho, ungaphathi ithawulo, ungaphathi isixubho, ungaphathi toothpaste, ungaphathi toothbrush, ungaphathi lutho, ungaphathi underwear entsha kokuzofuna twawoza nje nalokho onakho uzofika ukukhumula ukuthi uqeda ukugeza ungaphathi okugcoba, ungaphathi lotion, ungaphathi lutho, ungaphathi hair food, ungaphathi ikhanda, ungaphathi lutho. Uthi musuphuma uqeda ukugezwa uyokusuqoka ezintsha uqeda ugibela i-transport mahala yalakiwa khona. balungisisiwe ngesihle ngomusa ngokuhlengwa ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. uma sikhuluma ngokuhlengwa ke ntabambazeni usuke ungenzanga lutho. Uma umuntu ekufumane umuka namanzi ebese phosa intambo egaxe edonsa khiphe, akuyona imizamo yakho leyo. ayikho into ngathi uphuma ngaphandle kuyishaya isifuba ngayo ngoba awenzanga lutho, uhleliwe. Uma ubusuminza edanyeni lamanzi noma ubisho dakeni wangena umuntu waguga waqhula wakhipha ekhipha uminza aqede aphantshisisa akhipha amanzi abese egcwelela. ayikho into enzima. balungisisiwe ngesihle ngomusa ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. balungisisiwe ngesihle ngomusa ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. yonke lento umusa nesihle nokuhlengwa okukuKristu Jesu. Yes. amisileyo uNkulunkulu abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. amisileyo uNkulunkulu ukuba abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Kona wena wahlawulelwa ngaye. Uma kumithi intombazane emntunga noma kumithi umfana emithi intombazane ufuna ngabe kumunywa bona bakwaze ngomkhondo bayolahlwa lapha ya.
kodwa kuba khona inkomo okuthiwa yenhlawulo. Kufa inkomo endaweni yobani, endaweni yabantu engenacala, ikhutshwe ifike ifaswe nephala igwazwe iwe phansi, kuchitheke igazi abafazi basika iy'thebe, ingenze lutho, yayingekho abantu bejola, yayingekho ukuvunyelwana ngokuthandana, kodwa kufe yona. Bese uzothiwa lapha kwaMbazini, lapha kwaMpungose, lapha kwaKhumalo, kwaMateki kunenhlawulo. Kuhlawulelwani na? Kuhlawula intombazane, ihlawulelwe, umfana ubeyohlawula, intombazane ibiyohlawulwa, bekuyogezwa umuzi, wagezwa ngegazi lenkomo, kungeyona inkomo eyona umuzi, kodwa kungabantu abonile, kodwa ngabulawa inkomo ukuthi yingeza amagceke. Ingenzela lutho ngathi ihlelo utshani imingeko. Alumsisweni esihle ngomusa ukuhlenga uKristu Jesu. Ammisile abeyinhlawulo, abeyinhlawulo. Ammisile uNkulunkulu abeyinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Ammisile uNkulunkulu abeyinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Uvela ukholwa egazini lakhe. Uvela ukholwa egazini lakhe. Niyangizwa abantu abazalwane? Ukholwa isinefu sila. Ibhoxa ila. Noma iLexington ila, noma iPeter Stuyvesant. Ake nishawo amen mane khona. Noma utshwala lugcwele isisu. Lento kaJesu ayifihlwa utshwala nensango nesigasu. Ake nishawo amen mane khona. Iyedlule etshwaleni, iyedlule ensangweni, iyedlule ensangweni, iyedlule etshwaleni, iyedlule egwayini, iyedlule ekujoleni, iyedlule intombazane imithi, iyedlule eswini, iyenhlizweni. Asindise umuntu eney'nyanga eziwu-7, isisu sesingaka, uze kuthiwa kufike ivusela kaMpungose wathatha uJesu usesindisiwe, azatula athi ngimbona lapha kimi ehlanze inhliziyo, athi uthini lo sisi wesisu, athi ngiyabona ukuthi ngusisi wesisu, kodwa engikwaziyo ngimbona lapha kimi ehlanze inhliziyo, athi uthini lo bhuti weyingozi eyigcwele ikhanda, athi ngiyayibona ingozi igcwele ikhanda, kodwa ngimbona lapha kimi ehlanze inhliziyo, bathi uthini wesisi womthungo okade wasezala ethungo engashadile, athi ngiyawubona umthungo, kodwa ngimbona lapha kimi ehlanze inhliziyo. Nomsiswane esihle ngomusa ngokuhlekwa akuKristu Jesu amlisileyo abeyinhlawulo. Uyothi bekwenze njani? Emadlozini kubhadala wena, uJesu ubhadala yena. Hleli lapha nje uyakolota imisebenzi. Wawuzama wekungu wathi ubathiba bathiwa singathi usubakhohlisa isikhathi eside, waphinde wazama ngembuzi yena yayingathi ayisile kahle, wathi sebefuna ukuvuka olabo wabazamela isiphongo na esasephuka uphondo bathe ngathi bayabuka kahle kahle kwakufuneka inkomo, kodwa uJesu akufuneki lutho. uJesu uyena ofenda yakho. Wazama awuphindela balungisisiwe. Amisileyo uNkulunkulu abeyinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Yes. Kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Mbazini ziyayekelwa, azivunywa, kodwa zenziwa njani? Ngoba kuthiwa zivume khona uzoyikhohlwa. Kuthiwa nje usuqale ungavumi nesonto, zizovele iyekelwe. Lo umonile uthi ungabisasho nje lutho, ungabisasho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi cha yeka nje, khona sevele ukuxolisele negazi lakhe. Wena kuphela ukuthi ukhona nenhliziyo ngomlomo uvume ususindisiwe. Akuzukuzwa umbuzo ukuthi le ngozi engaka
enqamule pheyiweso yaze yophuma ezantsi kweso babe kugebhula ngaceleni uba wawukade weqampini ngcele chacha ayizukuzwa leyo nto azathi ocula kahle ngeza kuye uJesu ngangimaninginikile azange angibuzele ukuthi wavele wangithatha ngomsa wakhe ake sithi amen bathandekayo balomsisone sihle ngomusa ngokuhlenga ngoKristu amisile bengihlawulo ngokuyekelwa kwesono ezenziwe ngaphambili lofika uthini-ke lofika uthini lozonke nabazali ayithathwa ngabazali ithathwa ngenhliziyo yakholwa ngenhliziyo kusuvuma ngomlomo uyothi ngangingeshelwa asikhulumi ngokweshelwa nokweshela lapho uyakholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo susindisiwe uthi ngafelwa zingane zami zaphela akufuneke izingane la kufuneka wena kholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo susindisiwe babe ngifake isichitho aqashwa lamakhola emsebenzini uyinikela nesichitho sakho siyovuthuka ngendlela kholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo bengenamanzi amnyama ngey'nesho sikhulumi ngamanzi amhlophe namnyama bekufuna ukukholwa ngenhliziyo ngomlomo uvume ususindisiwe ake sithi amen bathandekayo uyohleka uNkulunkulu ungezwa abantu bekhala esihongweni uyohleka ehlekiswa ukuthi yini ububa nje yabona mase kuthiwa chaza ukuthi inkunku inquna umlomo ngoba into ongazothini Jesu into angisafuna ukuxegisa etshoneni ubani wayethe exegisa etshoneni ngoba ngathi na woza kimi zanini kimi nanonke emkhatheleyo nani njani emsingo mina ngizonenze njani ngizobekani njengoba la president athi sifuna ukuthi kancane ubani okhulumela kancane ngisafuna nje ukuthi ngidikiza amantombazane nwadilise woza nawo egcola amaphakathi nenhliziyo uJesu uzoyidilizela uJesu uyakwazi ukuyidilizela wena woza nazo intombi zakhe ezinde nezimfishane ezimnyama nezimhlophe idudla neyinenda eqondile neyikhothi uze nazo inamashiya amancane ngathi ngiyakuphela inamashiya amakhulu engada wenkomo woza nazo hey khohlala nje neyifunzo nalese ihleka ngeyifunzo waba izinto bazamehleka abuka ngibanga thindona nalese ithila ngesitulo olobona ngamahlombe nje oh ibithimula uma people who will say that Sabbath and you did it. No, we have the abundance. Mama was young, don't say, she have a magic, what and don't show. What's an alone, what's an alone? I let Jesus say, what's an hey, shaka ngomazinya ikolide. Yes, ngamazinya aphuma ihlekele edukwini. Jesa kazoma la mazinyo uvula inhliziyo. Ngizakho umthwalo yakho nonke emkhathele uzandile. Uzonenza zonphakamisa. Bese ngibekani njengoba phezulu. Funde ke mina ngithokozela ngenhliziyo. Ake sithi amen.
ethi khona imiphefumulweni yothola ukuphumula uyofika uthini uyothola ulibela abafana bayafika nabafana ngoba abafana njengoba sikhuluma nje khona umama bayaphusha njengoba sikhuluma bazala bona abafana njengoba sikhuluma nje sithi baphusha bona bazala bona abafana mawuzoqeda abafana kuyophela wona abafana wabafuca bekhodela nje shesho njengoba ngikhuluma nje ziyezwe lezi Kothi ubanjwa amantombazane njengoba sikhuluma nje ziyazalwa amantombazane ziyazalwa ezinhle zama 2020 something ziyazalwa ezama zezinhle ezala sengathi ibolishekile abathe bemithoni nababedla amayogati izizalwe nje ikhomba uyibona lengane uzwayithi Kodwa uJesu uzama balungisisiwe ngomusa nokuhlela okuKristu Jesu asifana nalethu Jesu zibona nami se Jesu zibona nami se Sibona, ethu sesiyathandaza wena uthi Jesu ngiyofika ngithini ngakulahlwe indoda ungena ngaphi wena Jesu phela cha ngakulahlwe ngabantwana ungena ngaphi wena Jesu babe nginokile babiza ngomthakathi babe ngibizele ngevedlandlebe ubani uthi amavedlandlebe awalotshwe ebusweni ungena ngaphi wena Lowo uthi Jesu namhlanje ngiyacela nami uthi ungamukele bhala igama lami encwadini yokuphila vuthathela izono zami ngihlaze ngihlambulule namuhla ebusuku ngiyakholwa ngenhliziyo ngomlomo ngiyavuma ukuthi uJesu uKristu inkosi nokuthi uyindodana kaNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo wena usho njalo ngifuna ukuthandaza nawe tonight sesiyathandaza Jesu nansi impilo yami Lelo kazi lawo manzi phakamisana sana wena uthi Jesu nansi impilo yami namhlanje phakamisana sakho wena uthi Jesu ngiyazimelela kuwena lona We're not Jesu nansi impilo yami cela uphakamisa sakho wena uthi Jesu ngiyamukela namhlanje wena uthi Jesu ngiyamukela namhlanje nginikele impilo yami kuwe